Nganibiyela nonke enibukela le video. Namhlanje senza i-theorem simple examinable. Ya, yona i-theorem yethu lena ithini? Ithi ama-opposite angles e-cyclic quad muwahlanganisa ufake u-plus phakathi kwalawo ma-angle ngale ku-equal sign yawo kuphuma bani 180 degrees. Kusho ukuthini ngamanye amazwi? Kusho ukuthi qala yini i-cyclic quad? I-cyclic quad yiyo yonke nje i-shape enamasayidi awu-4 evalekile leyo shape. I-quadrilateral any four-sided figure yiyo yonke i-shape enamasayidi awu-4. Leyo shape futhi kumele ivaleke inamasayidi awu-4. I-quadrilateral lelo. U-cyclic lo usho ukuthini? Usho ukuthi leyo quadrilateral isinjani? Isingene kwi-cycle. Ngaphezu kokungena kwi-cycle sesiyithola ku-cycle futhi ama-point wayo wo-4 futhi kumele athinte kunqenqema le-cycle. Ngaleyo ndlela naku leli point leli lona nje uyi-quad lo eyedwa, kodwa ngoba sethinte la, sethinte la, sethinte la, sethinte la, igama lakhe seliyakhula selithini? Selithi cyclic quad. Okay, siqaleni. Bathi the opposite angles of a cyclic quad are a cyclic quadrilateral. U-quadrilateral singamrepresenta sithi u-quad mawumshortanisha lapha ngendlela yakhona of a cyclic quadrilateral are supplementary. Usho ukuthini-ke u-supplementary? Usho ukuthi 180 degrees. Usho ukuthi 180 degrees. U-complementary usho ukuthini? Usho ukuthi 90 degrees. Kulungile. Usho ukuthini? Le angle mayi-eda nale angle khipha 180. Kanjalo nale masuyi-eda nale is equal to 180. Ilona qiniso leli ekumele silazi, kodwa kumele silazi ukuthi mase kuthiwa prove-ke leyo nto uthenzeka kanjani. Kumele uprove. Okokuqala, first step, wenza njani? We have to construct. Thina into esizoyiprova la kuthiwani? Yilo abakunikeza kona u-D no E no F no G. Lokhu nje kusuke kuvelile abakunike khona. Bakutshela ukuthi lama point wathola la kune-center o. Lana bathini? Required to prove that u-D plus angle D plus angle F balingana nobani? 180. Into ebengisho nawe angle D nangu angle F ngisho ukuthini? Ukuthi kuno plus phakathi kwawo ngale equal sign 180 degrees. Uyabo? Ungakhohlwa ukurepresent ama-degrees mase ubala nawo. So prove lokho, sikuprova kanjani lokho? First step kumele wazi ukuthi yonke i-theorem ozoyiprova kumele uconstruct. Wangaconstructor noma kuthiwa ukhohle uconstructor wabhala nje ama-step ngokuthi ugremile. Uzowenza kanjani? Uzotholela u-0 wena. Why? Ngoba uconstructor. Ngcono ukubhale phansi lokho ukuthi construct bani bani. Yini esiconstructayo la? Ama-radius. Yabona nje siyaconstruct ama-radius. Kumele wazi ukuthi yimaphi kozowa-construct ama-radius. Constructor 2 yama-radius. So prove bani? Lena-ke yenza njani? It's so prove bani thina? Kuyeke lokho. Le ama-statement awu-2 ngathiwa prove lawo plus lo be-equal to 180. Yileli qiniso leli olizoliprove ukuthi liyenzeka yini. Uzoliqinisekisa ngokwakho ukuthi kuyenzeka yini. Noma banginika lokhu ngelinye ilanga bathi prove le plus le ka-180. Thina senza lena-ke manje. Into engikutshela yona ukuthini? Ukuthi ngoba kuthiwa prove u-D no F belingana 180. Uma uconstruct olayini bakho ngeke baye la kuthiwa prove khona. Yezwa? Ngeke baye la kuthiwa prove khona. Yebo? Ilapho-ke ngale. So prove le angle le ukuthi plus le balingana 180. Shuthi uma uconstruct i-radius yakho ngeke iziye la ku-D, ngeke iziye ku-F, kodwa izoya kuphi? Kulaba abangashiwongo, izoya kuphi? Ku-G ye-E. Kanjalo-ke. Then emva kwalapho kube sekuba njani? Ube uyaconstructor-ke. So uthi construction la. Construction uyasho ukuthi OF and OD usuyaba constructor nawe njengokusho kwakho ukuthi uyaba constructor. Sorry, angithi siprove u-F no D. Okay, angisangikhuzi. Ngithi angithi asiyi kulaba ababuza question.
shuthi siya kubani, si-constructa bani, OG, kusuka la, siza la. OG, nobani, no-OE. Si-constructa siya kulaba abangabuzwanga question. Siya ku-E, siya kubani, siya ku-G. Kanje. Then emva kwalapho mase uconstructile yini esuyikhandeka. Once wa-constructa nje suyaname ukuthi la le angle le iwu-O, leli point leli i-O. Shuthi la suyasho wena ukuthi la kuzokhandeka u1 ngapha khandeka u2. Sunama angle awu2. Angle O1 kusuka la uzogcina la. Angle O2 ukusuka la uzogcina la. Uyakubhala lokhu then soyasho ukuthi manje sengiyaprove ke proof. Then sothi number 1 isimple ngalendlela isimanga lelo konjani le theorem uzokwenza njani ke into ezoyenza nje ileyo kuphela uzokwenza ngeangle at the center is twice the angle at the circumference. Uzokwenza yipi angle uzothola le angle le ngaleyo theorem ubuye uthole le angle ngale. Shuthi uma ufuna ukuthola le angle uzothi le angle lengana nobani 2 times angle O1 uzothini uzothi angle O1 is equal to 2 multiply by layer angle F. I-reason ithini? Ithini reason? Ithi angle at the center is 2 times angle at circumference. Angle at center equal to 2 times angle at circumference. Number 2 suyothola esibili angle ukubani uku-angle D ngoba kuthiwa provable u-D no-F. So umtholile u-F ukuthi u2 times so umtholile uthole O1 ube uthole O2 sorry uthole O1 uthole O2 ukuthi ulingana noba uthola lama angle akhandeke la nala enye ikhandeke la. So uyasho ukuthi angle O2 angithi kumele ume ngapho angle O2 angle at the center is twice the angle at the circumference. Angle O1 lo la uphinde kabili kunale angle kuphi elapha ya ku circumference lapha ngaphakathi. Bese uthi angle O2 lo la uphinde kabili mkhulu kakhulu kunale angle kunayiphi ela. Shuthi kumele uthole yona O1 ukuthi uba in terms of D leyo uthole in terms of F uzothi angle O2 is equal to 2 multiply by yiphi angle multiply by angle bani angle D. I-reason yakhona angle at center equal to 2 times angle at circumference. Number 3 wenza njani? Number 3 usuzophetha manje kusele kancane uphethe. Usuthola bani manje? Usuthola u-angle bani angle O1 plus angle O2. Usifika wathola le angle odwa wathola ne-angle O2 ibodwa nakho nalokho. Emva lapho uzothola ini bobabili bowahlanganisa balingana noba. So uzothini ubheka leli point around the point ukuthi angithi i-point le lama angles around the point alingana nobani 360 degrees. Sibiza ngani leyo reason? Revolution. Shuthi sizothini njengamanje i-angle O1 moyihlanganisa ne-angle O2 kuphuma into ethini ethi 360 degrees. Angle le plus le ngapha because i-point leli O is equal to 360. I-reason ithini? Revolution noma ithini angles around a point. Ubhale lokho mongabe ungakakhona ukubamba lama reason akhona. Mase uthini ke? Suyaconclude ke manje. Uyaconclude. Wenza njani? Uyakwazi angithi lokhu. Emva la sowenza nje into elula kakhulu. Sowenza njani? O1 nangu, O2 nangu. Uprove ukuthini wena? Angle D plus angle F is equal to 180. Kusho ukuthini? Usuzokwenza njani? La ugcine khona sozofaka u-O1 la, ufaka u-O2. Emva lapho seyiyaphuma i-answer. Yazwa ngithi ufaka u-O1, ufaka u-O2 iphuma i-answer. O1 ubani? U2 angle F. Substitute la. 2 angle F plus angle O2 u2 angle D is equal to 360 degrees. Uyabo? Uyaba substitute nje just because ubatholile.
angithi ngoba i-step sokuqala uthola bona. Emva lapho ukhipha i-convex, angeke uyiye convex, yabo ukuthi siyayikhipha njalo ngoba sisolve i-maths la. Sithi 2 uyamkhipha u2 ngoba u2 usevela kaningi, funa vele kanye avele ngaphandle kuphela. Uvule i-bracket uthi kusele bani la ku-f ngoba simkhiphile u2 beyedwa. Futhi kusele u-f yedwa la. Angle F plus uplus akathinti A, kusele bani manje la ku-D? Kusele u-D yedwa, u2 simthathile nangi le, ngithatha ndawo zombili. Is equal to 360 degrees. Mase uyabheka ukuthi to-approve bani u-angle D plus angle F. Kodwa la khona u2 la eceleni nangu F no D. Ukuze ususe lo 2 wenza njani? Umdivide ngayo indawo zombili. Futhi usuzothini? Divided by 2 divided by 2 divided by 2 yabo. Usale bani? 2 divided by 2 is 1. Kusele bani? Angle F plus angle D is equal to bani? 360 divided by 2, 180 degrees. So uqedile nge-theorem yakho. Then emva la finish and clear.